Siyambonga kuJesu kakhulu bazalwane igama lami uBusandile umntwana kaNkulunkulu wasindisa uJesu enye imini hayi wangilanda ekudeni ke mina uJesu bazalwane ngangihambile impela kodwa uJesu ekwayilanda impilo yami umfana ke lona owasindisa uJesu eyophuza utshwala ngasho uyayizwanga kwafika izwi nje lizongibiza bazalwane ngiyidakele nje ngamamukela uJesu ngiphethe ibhabhalazi ikhanda lami nje liqalekile ngifuna ubhema insangu ngibhema insangu impela iyona bengithanda kakhulu ngidlula amantombazane khona impela amantombazane kodwa hayi angidlala ngawo nje unwaqeqeda ukulala ngathi bavula ixoshe ebusuku ikhiphe hambe kubo kanjalo abafana amantombazane ungathi namfuthi ibe nayo intshebe inkosi abazongithekela iKFC hey umfana uzoqeda ntombazana kadlala othi ngalala ngafuna ukulaxaza khohle nguwe wathola abanye so uJesu wayisiza impilo yambazalwane wangikhulula ebugqileni ebengazi ngizophuma kanjani kubo kodwa yena wabona lisamandla akhe phezulu impilo yami Jesus wasengikhulula ngamandla akhe ngosuku olodwa abazalwane 4 years ngizama ukuyeka insangu ngizama ukuyeka utshwana amantombazana kodwa ngihluleka ngosuku olodwa nje ngizinikele kuJesu akwaqashuka yonke into ngathola igama elinamandla igama elisindisayo leli gama elinamandla layisebenza impilo yami angizange ngiliphathe nje kuphela ngiliphethe leli gama kodwa layisebenza neyami impilo ngoba namhlanje sandela abantu abaphethe igama likaJesu igama elinamandla kodwa lingabasebenzanga bona yabona mokhola vumela uJesu ayisebenze wena akubulala qede nya afuna ukuhamba noNkulunkulu ehamba noNkulunkulu sewuwe usafuna ukuzenzela wewe ufuna ngakhona uyadlala so bazalwane siyambonga uJesu ngomusa wakho omkhulu angisiza uJesu ibamfushane but then ngifuna ukuthi bazalwane ngintshela isiphethe igama elinamandla yes leli gama lelihlula abathakathi hlula amadevil oshipha leli gama leli uyabona maliphethe leli gama likuwe ngaphakathi awuthakatheki mina ngufakazi angithakatheki mina yabona mawushiba leli vangeli angithakatheki ayimekho umthatha kangangizama ngibona ngoba ngihamba noJesu ophilayo ngangenwa igama elinamandla ayingalibaza kakhulu impela umama bazama ukungithakatha nomndeni wami wazama ukungithakatha washo ukuthi ngenwe igama elinamandla hayi angithakatheki bazalwane phethe igama eliphilayo kaze leli gama lakusebenzela yini nowena mina langisebenzela leli gama ngoba ngathoba ngafumela uNkulunkulu angiguqule abulala umina kuphila uJesu kimi ngezwi lakhe impila izwi bazalwane asexually kakhulu bazalwane futhi babalile impela okuningi lento babalayo ama-skin jeans bengwagqoka ama-fade bengwagunda mina ayifade bazalwane ayiyekisa uNkulunkulu ngasindiswa kamnandi ngabona kuyizekela yonke lento kodwa sengilambamba lezi zintshume zabafundisi uNkulunkulu brand izandla banengaphandle ayikhunda ashawula yini la wahamba ngoyingcwele wahamba akhala uNkulunkulu uthi wenze nje asayifile president yakhe wangikhomba ukuthi ngonile la ngalungisa ngaphenduka wase ngifundisa ivangeli leqiniso ngase ngibatshele enkonzweni ebengiphenduke kuyo kwasho ukuthi manje vele hayi abayizwa lento bangixosha bangikhipha ngomnyango kwamnandi ngoba vele ngangabizwanga yibo uNkulunkulu wangithatha nje ukuthi ngiyosetshenziswa khona ukuthi ngamukela uJesu khona angalelele izwi wamina bazali angisindiswanga ngendlela kamfundisi cha ngasindiswa ngendlela kaNkulunkulu mina khaba bayi ngeke baze bayizinto engishoyo uyazi ukusindiswa ngendlela kamfundisi uzombona kanje umzalwane uthi ungamtshela ukuthi lithi iBhayibheli musu ukukhuluma kanje musu uqwa kanje athi hayi noma umkhombisi nanti izibhaliwe nje bese vela kuphendula uthi hayi umfundisi wami mina wathi
loyo muntu usiniswa ngendlela kaMfundisi, hayi ngendlela kaNkulunkulu. Mina ngasiniswa ngendlela kaNkulunkulu bazalwane. Ngalamukela izwi kaNkulunkulu, uNkulunkulu engifundisa lona. Kushayela ngayeka yonke into uNkulunkulu engayifuni. Ngaphila ubungcwele. Kaze wena ngoba namhlanje ukholwa ukuthi usindisiwe. Usindiswa ngayiphi indlela? Kunini kushayela ukuthi waye into zezwe. Kodwa still unenkani uqhubeka nazo. Uzongena kuliphezulu. Umfundisi wakho umtshela akhalela izulu azokufaka khona. Ngoba uyile siyakhona. Uzoba nenhlanhla ngoba uJesu uyakuthanda. Ufuna uphenduke nawe. Sesekhona ithuba. Isikhathi siyaphela. uJesu uyabuya. Asinawo vele amandla thina ukuthi siguqule kodwa sizokushumayeza izwi. Umuntu ohlula uNkulunkulu ukuthi aphenduke uyini noma umuntu uzomphendula. Thina sifakaza izwi laNkulunkulu ukuze igazi lakho lingabuza ezandleni zethu. Bawulanda uNkulunkulu. uNkulunkulu wabhubhisa abantu emhleni kaNoah. Ngoba bestabuna abantu bengezwa. Wasitha abantu abawu-80 kuphela. Ama-billions of souls nengane zaphatha nje zabhubha ngamosi omxolo. Ngoba uNkulunkulu maseshaya ubani wakusiza na? Namhlanje uthi unenkinga uyagula, unezifo, uneqhaza namaphatha olungana lutho. Angithi unenkani. Awufuni uNkulunkulu akuphathe. Uyakudinga uJesu kodwa unenkani. Phenduka namhlanje. Phelile isikhathi. Kudala ushuneza ufuna ukulungisa. Masha uNkulunkulu ayikho zokulamulela. Masha uNkulunkulu bana sokusiza. Phenduka. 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 Ungaphathi igama uthi uyaphila nje ufile. Shilo ubhuti wethu la shilo ubhuti wethu. Phethe igama uthi uyaphila nje ufile phambi kaNkulunkulu. Kumshuku bamzalwane ohamba ngegift kodwa ufile phambi kaNkulunkulu. Ungatshela ukuthi nomoya ingcwele, musu utshela ukuthi nomoya ingcwele, usekutshela ukuthi nomoya ingcwele na. Utshela ukuthi nomoya ingcwele wena. Uhamba uthi mina ngiyabambe bangaphambi kwebandla. Umoya ingcwele usekhuluma uthekimi, ulanda isiqala sobasoze wasisusa. Uhlanganaza umoya ingcwele nesisheni sesikhulu. Mina ngidlala indaba namoya ingcwele. Ngoba uthi uNkulunkulu uthekimi. Mpasopho umzalwane uthi hayi moya ingcwele mina usakhuluma kimi wathi. Ubona le nkonzweni umzalwane. Kodwa mayifeka umhedi. Ushaya inhlamba ayikhiphe nangamathe inhlamba. Alifaka kuya nodaka kuye. Kodwa usibiza ngomzalwane efika enkonzweni hayi uyavutha. Bayiphuma enkonzweni umhedini le. Awusokwezwe. Uzokubekezelela uNkulunkulu uzabeni nina. Phenduka. Uma ulizwe uNkulunkulu ezikhulu inhliziyo yakho. Okuzoyenza likhulu. Lo uNkulunkulu lo obekezele. Uzokushaya njengabanye. Abashaya uNkulunkulu bafa bayisihogwe ngabazalwane. Kwathiwa emacawe nabo. Bayawusenkosini. Beqamba amanga umuntu ehamba egcwele yizwe. Bembone kahle amawiki egcwele ekhanda. Wafa nawo. Bembone kahle ufegqoka ibhluko, ufegqoka irujile, enze zonke into kunamafeti, bathi usenkosini uyiphi inkosi? Uyiphi inkosi ngempela? Noma le nkosi esanezulwini imfuna umuntu nje wemdala engakhona. Khona izwi lithi ke njena wo kuwena. Uphikisana nomdali wakho. Kungasho nokwabunja ukuthi wangibumbelana wangenza nje. Mawushinda indalo yakho, uNkulunkulu wayedala ngakhona, uthi uNkulunkulu wenza imistake. Kwafanele akwenze indiya nawe. Akwenza umlungu. Namhlanje umlungu aswela umZulu wena, aswela umXhosa, umlungu wena. Uyindi nje wena nje. Awusibona uyindi. Uzalunje. Nengane ngana abazali abangena Jesu bafonza namandiya. Zamba nenyoka ekhanda. Qhina le ndolo leziqhinwa zabafile. Ulanda umuntu oyisiport hala wafa, uzofaka ikhanda lakho. Imuphi lo Jesu omkhonzayo na? Phenduka namhlanje. Uzokunika ithuba uJesu. If ungafuni
hamba uqhubeke ukwenza into oyithanda ngakhona kodwa uNkulunkulu uzokuthumela uma ukuduka ngoba uyakuthanda ufuna usindiswe uyafuna ukuthi uphenduke namhlanje ingane zivukela inkalo kanje ilezino lezabantu abafile ezithwalayo ingane ayizwe ekhaya nomuntu wayichumele umnazi walendwe lezi wayehamba namadoda awu10 eyedwa ingane namhlanje iyahamba ingane jibula ivula ufebe kuthiwa ivuke istage ivuke atho hayi into ezifakayo nomzali okhola usindisiwe impela kodwa ingane akutheni ube sibambayo you know ukuthi ugqoka ingubo lezi eziveza umzimba wakho ama developers ashutha ama-arrows ofebe. That's why uNkulunkulu athi lo mzimba sufihle ngoba ngeke usube namandla kaNkulunkulu usaveza umzimba wakho. Mina wangitshela uNkulunkulu indaba yokudlilesa amantombazane. Usisiwami engihlupha kakhulu ngishubele liva ngeke ngafuni. Erelaxa. Hey, Nkosi yami. Erelaxa swami. Wangitshela uNkulunkulu uthi abantu besifazane khona amandla ngeke beze bawathola engibanike wona. Ngoba relax ekhanda. Beqhelele izindwele lezi. Ngeke beze bawathola lamandla. That's why uNkulunkulu ufuna abantu bebe natural the way abadala ngakhona. Bafihle bathwale baphile izwi. Bengaphili inteshula abafundisi ababadle nabo. Ngoba lelo bandla elamfundisi vela sonda uNkulunkulu. Ibandla laNkulunkulu shumele iqinisa kudlala. Akulokumbambathwa la. Mina nyamangala abazali ngisho into nayizona. Ngazi noma ngithanga ngithanga. Ukuthi mangafuna basikhona boqatha 6 verse 9. Ithi iBhayibheli abangalungile. Abaze njani abanakulidla. Ifa lombuso kaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli singadukiswa nazifebe. Qala ngefebe nabakhonza izithombe naziphingi. Nabesilisa abalalanayo. Namasela nazidaba. Nazihlobongi. Abanakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Bese iBhayibheli babenjalo abanye kini. Kodwa senahlanzwa, senangcweliswa, senalungisiswa. Ngegazi ngegama lika Jesu nangomoya kaNkulunkulu ophilayo. Lelo sibagcina bakushiya ufebe ngempela. Bashiya impela ukuphuza utshwala. Bashiya bayitabane. Bashiya konke. Kodwa mangahoshiza uthi nawu Timotheo wokuqala chapter 2 verse 9. Maqondana besifazane ebandleni. Lamazwi ngwakhotha aku New Testament wo2. Lithi kanjalo abantu besifana baqonga besifaneleyo. Bazihloniphe ngokuhlonipha kodwa. Kungabi ngendwele ezalukiweyo. Nangamapare nangegolide. Mawubatshela ngalolozi bathi hayi umthetho. Ungasheli ngomthetho. Kodwa lethi shwana nofebe bafuna ukugcina lona. Bathi ya ufebe afuneki. Shiya phela nendwele. Shiya lesingo ukuthi hayi umthetho lo. Anginalo nofebe umthetho nje. Awukhimile nawo. Hamba uqhubha nofebe. Hamba ukhonza amadlozi. Hamba uphuza utshwala. Phela angithi whole 2 awu New Testament nje. Futhi umpostoli Paulo wayabhala lamazwi lakhe. Ehola umoya kaNkulunkulu. Lelo ufuna ukuyigcina, lo ungafuna ukuyigcina kuze njani? Uhamba ngobuqili bomzalwane. Wangena ubuqili bomfundisi. Ozokhuthuza imali yakhe enkonzweni. Engakushubeza iqiniso efuna ukubambathela, embambatha iqiniso. So namhlanje ithuba lakho leli. uJesu uyakuthanda. Haleluya. Ngeke usize uduma wazi ukuthi uyakholwa. Uphatha iBhayibheli yenkonzweni kodwa uyizwe. Uyambambezela uNkulunkulu ufuna ukufundisa abantu ngawe kodwa unenkani igazi labantu okumele basise ngawe nobuze ezandleni zakho uzosilanda ngale phambi kaNkulunkulu. Ngazi bazana ngihleli lapha phansi ngisheshe nje ngempela ngihleli lapha phansi ngizwa amaphenzi ngizonyamatha yabo nganakho sengihlasela ukugula yini no alo khona abagulayo le ndawo le ufuna ukukhula before ngingena enkonzweni. Before ngishudlula isizwe ufuna bakhuleke. So sofuna lapha na ku Luke chapter 5 verse 17. Awukhuleke la uhleli nje khona ngizobeka izandla no. Awajwayele bangizana thanda ukubeka izandla too much njalo nje. Hey phathekisa nje. Uzofaka moya bafundisa abantu ngiyatshela. Mina into engithanda ukuthi umuntu abamba ukukholwa uJesu wayetshela abantu ukuthi ukukholwa kwenze njani. Ukusindisile. Yabona? Phela abantu bathanda ukuthi phela uzuleli zasabeka ngezandla. Kodwa ukukholwa kwenze njani? Ukusindisile. Ufuna ukukhuleka la ukuze ukhululeke umbone ukuthi uyaphila.
and enye into onemoya izophuma uthi hayi mina nginemcabango emibi iyangihlasela ngingafocusanga makushunyayelwa angizizwanga izinkulunkulu ukuthi uzozilalela ngalokho uNkulunkulu asizokhula ngithi manje sishise leyo nto uthi mina nginamadimoni nje amina nje angeke zingacabangi kahle ngizokushisa lokho namhlanje uthi mina ngineqhazo zomndeni uthi ngesilungele lutho sinamaphathi let's why ngaphili kungabe iphathi langilande sokuchitha nje namhlanje lawo nje before singene ezweni mase kushumayeza izongena kahle lelizophazanyiswa ilutho funa uLuke chapter 5 verse 17 manje brother zokusebenzisa nawo bangasebenzi nawo nje suma vele ufundiswe azozenzile my father ufunde verse 17 Luke chapter 5 ithini ihlobo uJesu uphilisa umuntu ofe uhlangothi ukubizwa kukaLevi. uJesu uphilisa umuntu ofe uhlangothi lokubizwa kukaLevi. Now uJesu uzokuphilisa ngoba uyakubiza. Sithi iBhayibheli khona abantu bezinjani ababiziwe kodwa bayingcosana abanjani abakhethiwe. Kaze wena ugcine kuphi ekubizweni? Awukhethwanga. Abantu abakhethe bahlala into zezwe bahlanze ngaphakathi nangaphandle bese bahlanzeka. Ungahlanzeki ngaphandle kuphela kanti ngaphakathi ugcula amathaba bafile okungcola kodwa. Ungahlanzeki ngaphakathi kanti ngaphandle ufile uyizwe. Kumele uhlanzeke ngaphakathi nangaphandle. Uyakubiza uJesu nawe namhlanje. Ayasiqhubeka sifunde thini iBhayibheli. Verse 17. Wathi ngolunye lwezinsuku yena esafundisa kwakuhlezi khona abaFarisi nabafundisi bomthetho abephuma emizini yonke eGalile neJudiya neJerusalema namandla enkosi ayekuye ukuba aphulukise. Uthi leli iBhayibheli babeza kuwe namandla enkosi ayekuphi ayekuye ukuba abenjani abaphulukise. Namhlanje izinkulunkulu yafezeka basikule ndawo le. Amandla enkosi aphezulu kwethu. Uthi nawe uthi uphulukiswe sikhulele lapho khona uphulukiswe. Uzobona amandla kaNkulunkulu. Uthini maqhubeka iBhayibheli? Verse 18. Bheka ke nanko amadoda ethwele ohlakeni umuntu ofe uhlangothi efuna ukumngenisa nokumbeka phambi kwakhe. Verse 19. Engamfumani ukuthi angamngenisa kanjani ngenxa yesiqungu akhwele phezulweni emehlisa ophahleni kanye nohlaka ngaphakathi phambi kwaJesu. La amadoda la ayiphethe umuntu ohlakene ufomu imambela la wayefuhla ngothi emphethe kanje ayongena naye efuna ukuthi umuse uJesu ukuthi manje kugcwele abantu beze kuJesu bazofuna baphulukise benzeke ima-miracles bengezange bezofuna ukuthi basindiswe befuna ukuthi nje baphulukise. Namhlanje kusenzeka lokho. Yabona lana nje sokhulesa nje uJesu ayekwenze bathanda bonke abantu baphulukise noma bafe baze bambethela abaye baphilisa bayombethela ukuthi uJesu wayenankinga webathanda bonke abantu bakhe. Noma sokhuleka na uphulukise uqaqeke empilweni yakhe iqaqeke ihambe phambili lokho ebuphekile. Uthi akulungela ilutho mina ngumzalwane kade ngasindiswa kodwa impilo amayilungi uyakhononda nje uzolwazi uyakhononda nomoya ukukhononda. Uyamkhononda uNkulunkulu too much. Awulindi isikhathi. Akuphela uNkulunkulu isikhathi esifaneleyo. Namhlanje uzolunga lokho. Lithi maqhubeka iBhayibheli lapha. Bengafumani ukuthi bangene phakathi esixukwini. Verse 19 uthini? Engamfumani ukuthi angamngenisa kanjani ngenxa yesiqubu akhwele phezulweni emehlisa ophahleni kanye nohlaka ngaphakathi phambi kaJesu. Verse 12. Amadoda aphoshwa ibona aphoshwa zindle akabane nekudlendle yabani iyakhe ubani ayiphohloza avula imbobo yazomphosa nomuntu ophathi ogula eduze koJesu. Duze kwaJesu ithini verse 20? Ebona ukukholwa kwawo wathi ngane uthethelele izono zakho. Ababhali Yesu abazalwane uthini uJesu? Uthi abona ukukholwa kwawo wathi mngane uthethelele izono zakho. Uyazi uJesu uqala ngani la akathi iphulukise usuphilile. Uqala uthini?
uthethelele izono first. Khona abantu abagulayo begula nje izono. Mele uvume isono sakho uhlukane naso ukuze uzophila ngokupheleleyo. Lana uJesu umphulisa lo mfolo abamphosela, hayi ngoba lo mfolo lelo lohlala ekholwa ukuthi uJesu uzomphilisa. Ubona ukhola kwalaba abamfakile ngalophahla bamphosa la. Ubona ukhola kwabo bese uthini uthi uthethelela izono zakhe. Abese awufune lapha verse 23. Yikuphi okulula ukuthi uthethelelwe izono zakho noma ukuthi vuka uhambe na? Kepha ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla emhlabeni ukuthelela izono. Wayesethi kofe uhlangothi kuwena ngithi vuka uthabathe uhlaka lakho uye endlini yakho. Amen. Haleluya. Simele lapha qala. uJesu ubona ukukholwa kwalabafona abaphosela umuntu lo. Waqala umuntu athi izono zakho zonke sethethelele. Abafarisi bamlisa ukuthi ubani lo ngathela izono yahlambalazo uNkulunkulu uphela ukuthela izono. Wasekhuluma nalo olele wathi akavuka thatha uhlaka lakhe ahambe wamphulukisa. Namanje mina ngizokukhola kwami anginendawo nokukhola ukuthi uJesu uyakhola ukuthi vele ukukhola kuyawazi bese kunciphile. Kade uzama ukukhulekela usinda uphile. Mina ngizokukhola uNkulunkulu anginike kona ukuthi mangikhuleka manje uJesu uzokuphilisa. Wena bamba ukukholwa noma thowa isiphi isimo before siqale nje singene ezwini sizokhuluma nje kafushane. Hayi seshwele kakhulu nabantu nami ngiziqapho nje abantu abasha bese ngikhuluma nathi sonke la. Right bazalwane. Wena uyagula unesifo sakho uyazi ukuthi uphila ngamaphilisi. Hawo sakhona ukwenza lokho abantu bakuthetha hawu ushukela lo uzofa ngawo ne cancer wena nani lokuhlobo lezi. Yabona uJesu lo mina wangiphilisa angina namantombazana nama HIV. Abantu nama HIV. Phemto uDJ edansa kakhulu edumile ngakithi. So amantombazana avela azilethe nje sihlala nawo noma kanjani nje. Sase sine protection ethiwa yasetshenziswa kumele sihlale nje. Afike lesithathe lesambe siwelana nje. Awusala nawo nama HIV noma ama HIV. Kodwa uJesu wangiphilisa ngezwi lakhe. Since 2018 bazalwane. Angazi abona iprison yama ARVs angazi ngifanye nomeni wami angazi nje. Ngisho nakanye. Ngoba uJesu wangiphilisa. So namanje sizokhuleka. Ngizothumela izwi laNkulunkulu ama-127 verse 20. Lithi iBhayibheli wathumela izwi lakho Nkosi wabaphilisa. Wabakhulula emathuneni. Lemali ngophosisa uNkulunkulu ngela. Wena bamba ukukholwa lapho ukhona. La kubuhlungu khona lempilo yakho usuzama yonke into ukukhuleka isimo asiphendula usabathe uyazama akulungi lutho. Kodwa ukade lokukhe uJesu mase kuphulukisile uJesu wakuvulela iminyango. Hamba uyomkhonza ngoba ungcwele. Wathi uJesu abantu ngaphandle kwezibonakaliso beze bekholwe. Sahamba nalokho uJesu ayihamba ngakho. Kodwa iqiniso lishumela impela. Lokukhulela sokukhuleka impela. So, bamba ukukholwa. uJesu uzokuphilisa sacimeza sivala amehlo. Mawugula ukukhona ubuhlungu abesake sifubeni ubamba ukukhona ubela ubuhlungu khona manje. noJesu bese kuphilisa lika Jesu. Baba wethu ongcwele uNkulunkulu wethu onamandla. Mbisi igama lakhe namandla. Egameni lika Jesu bonke abantwana bakhe abagula kule ndawo bonke abanebopho seminyaka beqalekisiwe bethakathiwe ubangaphumeleli ngegama lika Jesu ngicela baphulukise baphilise Nkosi ngiyaqina zonke izifo phezu kwempilo zabo ngithumela izwi lakho amahubo 107 verse 20 uthe wathumela izwi lakho wabaphilisa wabakhulula emathuneni ngiyashisa zonke izifo ngithumela esogweni bayaphiliswa manje ngegama la Jesu ngegama linamandla ngiyayiphohloza imisebenzi yaSathane yonke imithi abathakathi phezu kwempilo zabo nasemakhaya abo ngiyayiphuphisa amadimoni oblockage avala impilo zabantwana bakho singayiphambili ngiyadestroya ngegama linamandla igama la Jesu ngiyawaqoba futhi amoya engcwele egameni leNkosi uJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Amen.
ngokukholwa uphilile, ngokukholwa impilo yakho iqhubeke phambili. Umkhonze lo Jesu, ungamshiyi lo Jesu. Uyaphila, unomusa, unothando. Ayasifunda izwi laNkulunkulu masasingena ezweni egameni lika Jesu. Kafushane nje uNkulunkulu angisize. Siphuthume masinya. Sifunde leli izwi lelilotshiwe laphana kwi-post. uTimotheo wesibili mfethu atshumayeli la ngalo. Timotheo wesibili ufuna uverse 22 no verse 19. So qala uverse 22 kodwa bese uverse 19. Verse 22. Timotheo sibili chapter 2 verse 22. Kepha balekela izinkanuko zobusha. Kepha balekela inkanuko zobusha. Ujonge ukulunga. Yes. Nokukholwa, nothando, nokuthula, kanye nokukhuleka enkosini ngenhliziyo ehlambuleyo. Yebo, verse 19. Yeah. Nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu sinalolu phawu lokuthi inkosi iyabazi abangabayo nokuthi yilo nalo ophatha igama lika Kristu makadede konke ukungalungi. Lamazwi lawa yiwo enzowadlulisa nje ngoba siqala bese ngiyanaka igama sicela ukukhuleka ngibongisa uNkulunkulu bese ngiyaphuthuma sinyane siqede sivale egameni laJesu. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu Jesu Kristu, sakhulela lizwe liyaphila uNkulunkulu. Khuluma ngale impilo yethu sicwathi siyale sabantwana bakho Nkosi. Nami ngiyazinikela kuwe Nkosi uJesu semselo umzimba. Nendebe zomlomo lokuhlakanipha uNkulunkulu. Lenhliziyo nomqondo bakwethu usebenzise ukhulume ngeza kusiyalo siqondise nami ngilalele Nkosi. Usikhulise sabantwana bakho endlini yokukholwa. Lenkonzo abantu abasha ngiqasimo emadimoni emadevoluship engaphazamisa zakho namhlanje egameni lika Jesu Kristu. Sebenza phezulu kwempilo zethu silungise Nkosi abantwana bakho. In the mighty name of Jesus Christ, uJesu Kristu inkosi. Amen. Singabantu abasha esivuse uJesu isikhathi zokugcina. Ngikhumbula kahle uJesu eqeda ungicwasa ngamandla amoya ngisehlane. Ngikhuleka vele ngakhuleka 45 minutes nje. Ngazi lapho ngicela ukuthi uNkulunkulu acwasa ngamandla amoya engcwele. Kwavela kuxhuma kwathi gquma umuntu leduze kwami si. Kwathi khona oqhuma ahlale leduze kwami. Kwakhona into ayifaka ewugesi. Enokupanda okumnandi ngezimzimba wami wonke kathi ungena ugesi unokuphola unokuthula omunye yaqala impilo yami yaqala yashintsha ekholeni kwami kwashuyela isifundo zasezweni nasemhlabeni ibuso nani kodwa mina uNkulunkulu wangenza ngifune eqala umoya engcwele ngoba namhlanje kwanda abantu abaningi abafuna into zasemhlabeni bengajaheli umoya engcwele. Kanti mawukhona gijimela kumoya engcwele iqala. iBhayibheli yasikhuza la ukuthi uTimotheo wexwayiswa uMpostoli Paul ngomoya kaNkulunkulu ukuthi makabalekele inkanuko zobusha. Nathi namhlanje masibalekele inkanuko zobusha. Kuverse 19 ukuthi ke nje ophatha igama lika Kristu makadede kuko konke ukungalungi. Fanele umuntu adede kuko konke ukungalungi. Umephatha igama lika Jesu. Umuntu omusha mafuna ukugijima nje yokukhola ungawi. Balekela inkanuko zobusha. Deda kuko konke ukungalungi. Uma ungadedi uzowa endleleni. Khona amandla azoshayeka kuwe. Ake sifunde iZakha. Sifunde iZakha 21. What was the Proverbs? Verse 29. Yeah. Zaka 20. Proverbs 20. Verse 29. Verse 29. Udumo lwabasha lungamandla abo. Nesivunulo sabadala singubumpunga. Imivimbo. Yeah, I'm finished. Verse 29. Lithi iBhayibheli udumo lwabasha lungamandla abo. Udumo lethu abantu abasha amandla ethu. Nanga siniyona uNkulunkulu. Kulesi sikhathi uma umuntu omusha amandla uNkulunkulu akunikona uwadithela kuphi na?
That's why the Bible balekela inkanuko zobusha. Ngoba inkanuko zobusha ziqeda wonke lamandla uNkulunkulu empilweni yakho. Inkanuko zobusha ziyamchitha umoya engcwele empilweni zethu. uNkulunkulu usinika amandla okugijima kule ndlela yokukholwa. Udumo labasha lungamandla abo. Yilelo nje engidingayo. Udumo labasha lungamandla abo. Mntomusha lamandla uJesu akunike wona wachithelaphi na? Usazosilanda ngalamandla uNkulunkulu asinika wona mase sikhola uJesu masiwachithele enkalukweni zethu. Lamandla uNkulunkulu isigijime iva elakhe soshumayela siyabantu abasha sime siphile ubungcwele. Wena mawukholwa usindisiwe lamandla uJesu akunike wona usuku nosuku wachithelaphi na? Enkanukweni zasezweni. Ake sifune iBhayibheli lithi lapho John oqala chapter 1. John oqala chapter 2 verse 15. Uzethini iBhayibheli la? Sibalekele inkanuko zobusha. Siyazibalekela. John oqala chapter 2 verse 15. Futhi isihloko. Isixwayiso sokungathandi izwe. Isixwayiso sokungathandi izwe. Mawukholwa usindisiwe asithandi izwe. Ngoba izwe liqeda amandla kaNkulunkulu kithi. Mafuna uJohn chapter 3 verse 16. uNkulunkulu wathanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana ekezele yodwa. Khona kuzoba lona ozokhola yiye angabe sabhubha abe nophilo phakade. That's why uNkulunkulu athi asingathandi izwe ngoba uyena othanda eqala izwe. Khona masiza kuJesu azokhipha uthando lezwe bese banenhliziyo yokumthanda yena. Ngoba lethamsa yakholwa besingamthandi uNkulunkulu bethanda izwe. Singenandaba nokukhola, singenandaba nokukhuleka, singenandaba nalutho. Kuzoba buhlungu ukuthi uthi ususindisiwe noJesu kodwa usathanda izwe. Awukasindiswa. Usaphisana noNkulunkulu ukuthi ngoba athanda izwe nawe ufuna ukuthanda izwe. Elizwe liyashaya ngoba isixwayiso songathanda izwe. Mase sindisiwe siyawuthanda izwe. Ngoba izwe lewaqeda amandla kaNkulunkulu kithi. Izwe lesibulala phambi kaNkulunkulu bezama ukusiphilisa ngoJesu uNkulunkulu khona sizophuma ezweni. Sizophilana sibe ngaphansi kwesandla sakho uNkulunkulu. Ngoba lethamsa yakholwa besingaphansi kwesandla sikaSathane. Senze inkanuko zaSathane esibhubhisa impilo zethu. Ube ubheke lapha ngaphandle abantu abasha namhlanje. Bangamakhehla bebancane. Bashaya amaphuzu afacebook baleqesh. Nabesifazane bakhona bathi baphelile bashaya sebequmba inempu nje. Akhulule lokhuluma nayo. Ngoba bathanda izwe. Bathanda izwe bashaya ingane engaka inzipho. Abakwazi ukuvula isivala seTaxi. Wazivala nje yena xabana. Mvulele. Abasazi ngisho lokwasha. Inzipho lezile ingalo zingaka zithe ziqumbe zithe inzipho. uSathane into zezo uhleli ukuthi ezokwenza amavila akho uSathane ngale zinto lezi abathandi abazilungisi ingakho ukuthi mawumzalwane akumele uthande izwe lezi zinto usanolethela abantwana bakhe ezabantwana bakaSathane lento lezi zasezweni. That's why engafuni ukuthi uthande izwe. Wena uthi hayi mina ngisakwenza zonke lento ama cellphone na i-Android phone angithi nayo i-TV uthi uyayibuka nje wena sazongena khona uzozwa ukuthi nawe siyashayeka. Siqaphele ngempela singathandi izwe. Isixwayiso lethi ungathandi izwe. Ngoba sihlangane sila asilithandi izwe na. Masathanda izwe ngeke sikhona ukumthanda uNkulunkulu. Kumele sikhiphe zonke into zasezweni kithi. Hayi mina mazalwane impela bazokhoza ukuthi ngize ngilimaza isikhumba impela ngiphuma igazi straight. Ngenxa ngikhipha isono kimi. Awahlala ngena my parents ukumise nje. Ukuthi ngikhipha isono kimi. Nangenza ithathu emzimbeni wami. Ngishaya isithuku la esandleni, ngishaya lapha impela. Kwasho uyayelwa
wathi i-tattoo umuntu akabhabhadiswe efake i-tattoo. Ngase ngabhabhadisa 3 times mina. Ngapha ngabhabhadisa ngavuma ngizona. Ngaphinde futhi ngophuza futhi ngavuma ngizona. Hayi wabona ukona ukuthi awuyangidinga phela ufuna ukungisebenzisa. Kwakhosa ukuthi manje angiqale phansi. Ake ngihambe nje ngolungisiswa ngiqale phansi. Kwakhosa ukuthi kumele ngikhiphe i-tattoo. I-tattoo is so dangerous. Buza kimi. Mama ne-tattoo emzimbeni wakho uzonqotha spiritual ngiyakutshela. Ngeke uzokhona ukuma evangelini. Mama ne-tattoo emzimbeni is so dangerous. Kwakhosa ukuthi ngithathe isipikili. Ngithathe iscrewdriver ngibase istove, prama stove ngivusisa umlilo, ngibeke lento lapha, ngathatha ne-razor. Lavutha la ngoba anginayo imali oyikhipha. Kwakuyisituku sifake ngenariti. Siqomboza kumamsomoshisiwe safasa yaphansi le. Sasenzwa ngemshini. Ngathatha lesi screwdriver ngayoshisa khona la. Ngadweba inyama ngizubuhlungu kodwa ngibiza igama lika Jesu ziphele inhlungu ngaso kakhulu. Ngahlubula isikhumba yavela yagqama. Ngaphinde ngathatha futhi ngayoshisa khona. Ngadweba. Ngathatha ireza ngasika ngasika inyama le. Kwaphuma igazi. Wakhosa ukuthi vane mase ngikwenzile isesekhona. Yangithatha 3 days. Ukuyiqeda noma ngizobuhlungu ngiyohlubula nje. Ngiphinde futhi sengikhuphile umgodi ivele futhi phansi. Ngiphinde futhi ngithathe futhi ngiyobasa. Ngiyodweba khona lapho futhi. Dwebe ngayikhipha ngoba ngathanda izwi ngakakhohlwa. Kwakhosa kumele ngiyikhiphe into zasezweni. Wena ushula ukhipha amacici nje. Ushula ukhipha iwave nje. Ushula ukhipha izinyoni egqwede nje. Akambe nani nesifo uzobe segazini. Ungashula lezinto kangaka. Into esingayiqali nje no 100 rand lo uthayisifo lakho lokuphila okuphakade. Isixwayiso songenza njani? Songathandi izwe. Uthi verse 15. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando luka Baba alukho kuye. Mntamusha yeka uthanda izwe. Uthandile vele izwe. Kodwa manje hamba ulungisa. Ngoba usesenenhlanhla sinethuba elisha. Uthi nawe uyophenduka. Yaso ngekho lula bazane sokhipha sonke into uNkulunkulu angakithi. Sakhipha ngoba yini sifuna umbuso kaNkulunkulu. Singathandi izwe nento zasezweni ngoba uthanda izwe nento zasezweni uthando laNkulunkulu akanalo. Noma ungazibiza ngokuthi umpostoli onjani, umama mfundisi, umpostoli omfundisi namhlanje bekhona umfundisi phela abapostoli. Abaphethe amabandla amakhulu impela. Noma nje ugcotshwa kangakanani, mawusathanda izwe uthando laNkulunkulu akukho kuwe. Ngeke usube nothando la Jesu uma usathanda izwe. Khipha izwe kuwe. Noma nje usuyekile zonke into zasezweni awusazenzi. Ayinansi cellphone ekubambile cellphone. Nkosi yami. Uhlala ama-hours kwi-cellphone kodwa mangizwe eBhayibhelini uyaselulane. Liyaqoba iBhayibheli umzalwane impela awusa-makeup awusaqini inwele uqoya kube izinto uyathwala ekhanda kodwa unoNkulunkulu wethu we-cellphone Android phone uNkulunkulu wakho. Ubambekile. Amadimoni akukhwela ushade noSathane impela straight. No-Antichrist. Efonini uyawuqeda u3 hours ungazeli. Kodwa maze eBhayibhelini ku5 minutes unzima. Udinga ukuphenduka. Kunzima uphatha iBhayibheli uyazela. Nje bengifunda nje ukuthi manje hayibo. Sengivele ngaziyanga ngoba yazi. Hayi nje ngimane ngifunde uba nje amadimoni. Hayi uNkulunkulu washo ukukhuluma kahle ngazenza nemessage. Ngithumela emathupini. Lamadimoni nanka elithi uzele ungakhona ufunda iBhayibheli ahlala la emehlweni. Lethama ubuka ifoni ayavuka yaraza abe makhulu kakhulu athi. Abe strong udlula wena. Ukuthi mase ufuna ukubuya uzofunda izwi avele akubamba ukuthi uvele uzele kakhulu. Mase kumele ukuthi ngoba phela mafunda iBhayibheli ayafa. Ibambile Android phone uNkulunkulu wakho. Awufundile Ezekiel chapter 14. Leli nizoma nje uzofunda la. Ezekiel chapter 14. I-Android phone ikubambile, iTV ikubambile. Uyashayeka
hleka ngoba uthanda izwe. Uthini ezeke 14 verse 1. Ithini isihloko? Isijeziso sabakhonza izithombe. Ijeziso sabantu abakhonza izithombe bethi bekhonza uJesu kodwa bambhanqa nethombe. Lithini iBhayibheli? Wafika kimi amadoda amalunga awaIsrayeli. Yeah. Ahlala phambi kwami. Yeah. Izwi kaJehova lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, lawa madoda angenisile izithombe zawo ezinhlizweni zawo. Yeah. Abeka isikhubekiso sokona kwabo phambi kobuso babo. Yes, uma nje lapho. Athi lamadoda angenisile izithombe zawo enhlizweni zawo. Abe isikhubekiso sokona phambi kobuso babo. Le John 4 ithanda kakhulu udlula uNkulunkulu izithombe. Uyibeka phambi kobuso bakho uyayicofa uyayibuke uyenza yonke into. Uno WhatsApp, no TikTok, no Facebook, no YouTube nani. Those are demons. Usukushade na spiritual. That's why uzawuthanda WhatsApp kakhulu, uzawuthanda uTikTok kakhulu. Ufuna ukugabisa khona, uyapost izithombe, usushuthile, ufuna ukubuka, unakusigabisa kwezwe. Ubanjiwe in the spiritual realm. That's why ngakhulekeki ngoba vele usunesithando esiso antichrist. Yabona mama umzali uthele ngalaki self flood ufone ngenamoya ngcwele uyinika certificate sokuye sihogweni. Ngeke siphula ubungcwele ongane yo compromise uyinika certificate sokuye sihogweni. Sithandile izwe lento zasezweni ukuba konke okusezweni inkaniko yenyama nenkaniko yamehlo nokusigabisa kalokuphila akuveli kubaba kodwa kuvela ezweni. Lazi isho le Bible. Konke okusezweni inkaniko yamehlo, inkaniko yenyama, iyahala lenyama nokusigabisa kalokuphila akuveli kubaba kufuna kuphi ezweni. Ayibambanga uNkulunkulu ayidonfona. Akubambanga. Uhlala kakhulu ukuthi kadonfona yabona le terms register uthi uyobhala uyoregister ku WhatsApp. WhatsApp lo uyoregister ku WhatsApp uyafaka lapho uyaregister ukitho uregister ubuso antichrist. Ushada le demon na WhatsApp. Usuthi Facebook ushada ne demon na Facebook. Uthi Instagram TikTok usungasibonzi mangakana namademon oshade no spiritual. Bese uzobona uzoma into enza uNkulunkulu uphila ubungcwele ugcwala amandla nomlilo wenza imisebenzi enkulu uzocompromise somehow uzopholela uthando ungamkhonza uNkulunkulu ngendlela afuna ngakhona. Uzobona ngale uvutha la kodwa bafika ekhaya uyalala ubuthongo awukhona nokukhula u5 minutes imningi obanjiwe. Awukhona ufunda iBhayibheli ukade ama-hour nje eBhayibhelini kodwa kuyifoni uyahlala uTV uyahlala ubanjiwe ne-spiritual realm. Uwena uzowaqaqa namagita. Amen. Uyazi nawe ukuthi makumele uvuke ebusuku hayi uyalalela. Ukhule ukubona nje. Awunendaba uthi cellphone uyayithanda uzana nayo la awuyithetheli. iBhayibheli libeka le ulibona mawuthanda. Noma ulibona masenko uthindithe nje izintuli. Sihamba inkonzo uthatha iBhayibheli lakho. Ubanjiwe umuntu Christ izinto esiphumile kuRevelation chapter 13 verse 7. Awumfunde lithini iBhayibheli ulizwe lithini iBhayibheli. Lesi izinto siphumile isona esenza ama-cellphone, senza ama-TV, senza zonke into zasezweni nabantu abathandayo ilesi sesiphumile. Siphumile vele. Verse 7 uthini? Isambulo 13. Incwadi siphila kuyo le. Sanikwa ukuba silwe nabangcwele. Yeah. Sibanqobe. Amen. Ngene lapha. Lesi izinto sanikwa ukuthi sanikwa amandla ukuthi silwe nabangcwele sibanqobe. Sanikwa amandla ukwenza ama-John phone, ama-TV, ukwenza wonke ama-platform lanka o-TikTok nani no WhatsApp. Sinikwa amandla silwa nawe siyabanqoba abangcwele. Uma ungasakhulekeki umzalwane usulezi uthi ayisenze njengabefore sengipholela uthando sikunqobile sisilo lesi. Woza kuJesu ukusiza. Ungazibona uvutha ushumela uvutha kanti mawusuwetha awuhlali noNkulunkulu uyacompromise. Kuba nzima nokuzila ukudla. Sinqobile isilo nje. Silile nawe sakubamba into zasezweni wathobela. Namhlanje ukhuleka hayi. Buye nento zakho ziyabhora manje. Awusafuna isilo sikubambile.
Kodwa nangu uJesu namhlanje ufuna ukukhulula. Uthi verse 17 izwe liyandlula kanye nenkanuko yayo. Kepha wenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Izwe liyandlula kanye nenkanuko yayo. Kodwa wenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube nini? Phakade. Lezi zinto zaSathane lezi zokuthanda izwe uzilethile ukuze ezoshaya intando kaNkulunkulu empilweni zethu. Kaze wena awukashayeki na? Timothy wesibili chapter 3. Umfundi sesikhule sesivali. Chapter 3. Timothy wesibili chapter 3. Sisakhule savali. Chapter 3 verse. Uqala ukusona. Thini sihloko? Abadukisi bezikhathi zokugcina. Abadukisi bekhathi zokugcina. Basopa sibheka mzane manje uthi awukakabi nomthuzo ekhathi zokugcina uthi uyakholwa na? Lithini iBhayibheli? Verse 1. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Ensukwini zokugcina siphila kuzo sekufika ikhathi ezinzima. Lesi ikhathi ezinzima ukuthi sekunzima ukwenza intando kaNkulunkulu. Kodwa ukwenza intando kaNtichrist kulula. Kunzima ukuthi ukhuleke, kunzima ufunda iBhayibheli, kunzima ukwenza lo uNkulunkulu akufuna ukuthi zile ukudla 7 days and 14 days. Noma nami nje ukuthi insuku engaka hayi ngeke angibreak ifasting ngo-12 uyayibreaka. Asawazi ukubona one day uyabreaka nje. Ifasting nje awayifuna uyayibalekela nje. Liyaphela iviki ungafastanga nje wena. Ukuzila ukudla nje uyakubalekela. Ingoba umoya obamdukisa ekhathi ukuthi ukuhlaselile. Bangafuni ukunqamula. Uzosola. Nanti thuba enkonzweni yabantu abasha. uJesu ufuna usibuyisa kuwe azosinika amandla amasha ogijima siyoqupha umbuso wasane phansi. Abadukise bekhathi zokugcina ufune nje zonke ukufunda ukugcina verse 5 bese sizokhulela. Verse 2. Ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo. Yeah. Bayathanda. None siyakwazi siqhubeke. Nabathanda imali. Nabazigabisayo. Nabazidlayo. Nabahlambalazayo. Nabangalaleli abazali. Ubingane nje. Sibeze abazali yena. Nabangabongiyo. Yeah. Nabahlazisayo. Nabangenaluthando. Nabahlebi. Nabangazihleba. Yabona uhleba. Uhleba. Yabona uhleba phela abantu besifazana babagcotshwe inkosi yami. Abantu bathanda ukukhuluma too much. Yabona abantu bafike ufuzo umvakashela. Ufike bahlale endlini bekuvakashela umuntu. Mhlawumbe umngane wakho lokubani amathwana ngikulume senkonzweni. Niyahlala mfeni khuluma endlini. Khuluma opposite ebeza. Bakhuluma isikhathi eside ama-hours. Emva baphume sebayaphelezela. Baphuma endlini bame esangweni naphansi. Khuluma nakhona indawo abeqala endlini. Afika besathi khuluma abantu bayaphelezela. Babelethe zomgwaqo abantu bayaqala bathi apheli. Umoya kaNtichrist ohleba lithi iBhayibheli ekhulumeni okuningi ngeke kusala ububi lapho. Kunomlilo ovuthayo la ngempela esifubeni. Ugcwele la uthi ukhuluma kakhulu indaba udinga uJesu ozoshisa okay. Awuqhubeke wathi sikhuleka sini. Nabahlebi nabangazithiki abasithibi yes. Nabangenabumnene. Nabangathandi okuhle. Nabakhapheli. Nabanamawala. Nabakhukhumele. Yeah. Nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Ngoba ngicela amathemo kanje enkonzweni. Yazi mina nyama ngala bazali bakho zithiwa moya kodwa bayishana phambili. Mina nyama ngathi hawu labantu bathi ngempela bashaya kancane bashaya. Abantu uyayishaya nje ithomoya. Uyikhuzelana ushaya phambili. Wenzani? Awubona ngisho isithetho sasethomoya nje. Ukuthi na uyishaya nje ugcuma kakhulu. Ushaya kancane slowly. Aqhweke. Awubona nje ngishaya ithomoya nje. Basopha umzimba wakho mawudansa wathi nje abantu basezweni. Be very careful. Liba nesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla akhe bayawaphika.
basobha ke manje siyakhuleka yabona umuntu omusha ungazibona masukhula manje usuqala manje usuvela amabele manje nawe uthi kuvela ama-cleavage ufuna ukuveza ama-cleavage nawe uthi uvule umzimba wakho usufane kube zikubambayo usuzibona ngathi manje usungaba umama ungakhona umntwana wena ukuba namabele ukuveza umzimba ukuthi uqine ube right ufihle lo mzimba ungalo ufuna abafana uthi manje mina sengashada nani hey bamba ake ume uthi namabele ukuthi usungaba umama manje uphathe umntwana ukugijimela abafana bobafuna up and down enkonzo bafike abafana uyabafuna nje uyabakhala nje umqondo ucabanga into eziningi labafethu wathi wazoba nebhesi intombazane lithi phela ake sabantu abantu sithokozise inkosi ake sifuna ukuthokozisa inkosi ukuthi inkosi ngayithokozisa kanjani musujaha imshado musujaha izinto ngesezokuhlula musula ukhanuka abafana mina ngasizakala lo ukhanuka namantombazane uthi kuzongisiza ngani ukhanuka nolana intombazane kumnandi akusebenzela uJesu kumnandi akusebenzela uJesu ufebe ungayaphi nje ungayaphi kuba ukhalo lomnaboshwa uthi ngalo ngihambe nje ngifuna amantombazane ukhanuka amantombazane lapha down la hayi ongisiza ngani amantombazane uJesu kumnandi ukukhonza uJesu kumnandi kabi ukukhonza uJesu kumnandi kakhulu udlula yonke into emhlabeni kunepeace emnandi so manje amantombazane asiphazamisa kanje kholeni so noma intombazane yasenzela ukuhle unemcama ngemibi uJesu akazange abe nemcama ukuthi manje Nkosi yami le ntombazane iyangithanda mengenzela ukuhle kanje ithi phela iyangithanda ngoba izoba unkosikazi wami halo mfana nje lona nje uhleze engibingelela nje engikhawula engenzela kuhle umuntu ezoshada naye sengize ngiyamphupha nokumphupha hayi uphukuze umfana ekushada wena amadimoni akushada spiritual swazi uzibona wenza yonke into emaphushweni phenduka woza kuJesu esikhuleka uyakuthanda lo Jesu afuna olahla umuntu omusha noma thi umdala sesiyakhuleka Sambulo sesikhuleka le verse le Samuel chapter 2 umfundi kuthi verse 4 bese sonke siqale bese siyenza kuthini iBhayibheli Samuel chapter 2 verse 4 Kepha nginalokhu ngawo ukuthi uluyekile uthando lwakho lakuqala yeah ngakho khumbula lapho uwe khona uphenduke wenze imisebenzi yakuqala amen uthi maqhubeka uma kungenjalo ngiyeza kuwe ngilususe uthi lwesibani sakho endaweni yalo uma ungaphenduki amen lethi iBhayibheli la nginalokhu ngawo uyachatha unokubekezela lokukholwa uyabekezela egameni lika Jesu wabavinye abangapostoli abafumana beqamba amanga kodwa uthi Jesu nginalokhu ngawo ukuthi uthando laqala uliyekile khumbula lapho wekhona thina vele sithi kumuntu osedla izono lethi sithi uwile akawanga lo muntu akawanga ufile ngoba umuntu odliswa phambi kokuNkulunkulu usuke efile umuntu owile ekholweni umuntu osashumayela osadumisa osenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa akasenzi imisebenzi yaqala akusakhulekeki asafundeka iBhayibheli usepholile ngoba into zezo zimbambile ama-iPhone nama-TV kumbambile sesiyakhuleka bona mawuzizwa ukuthi mina Nkosi ngi-empty ngiyazibona angifuni ukuyikhohlisa Jesu ngiyazibona ngi-empty impela ngiyakholwa ngiyawazi umsebenzi wakho ngiyeza enkonzweni kodwa ngiyazizwa spiritually amandla aseshayekile kimi umphiko uKristu ulwile nami isilo silwe nami sangishaya amandla Jesu ngicela ungigcwalise futhi ngamandla amasha sengehlile spiritual ngiyacela uphinde futhi ungigcwalise Jesu ke ngigijime futhi ngithola amandla amasha ngoba iBhayibheli lapha ku-Isaiah 40 verse 31 bonke abamethemba uJehova bathola amandla amasha bagijime bandize amaphiko njengezinkwezi bagijime bengakhathali bahambe bengapheli amandla sesiyakhuleka siyacimeza mawuthi uyazibona Nkosi uyazibona angifuni ukuqamba amanga sengehlile spiritual ngiweak asenze kahle into zakho ngiyazibona nginciphile ngehlile sokuma sokhuleka ungesiphambili la ukhona sokuma sikhuleke nawe uJesu uzobe sekusiza sokuma sikhuleke nawe uJesu ukugcwalisa sokuma sikhuleke nawe
uyazibona ngiyehlile Nkosi ngiyazibona ngiempty ngiyehlile akusafani naqala ngimele spiritual ngicela namhlanje Jesu ungigcwalise unika amandla amasha ogijima uqhube phansi umbuso kaSathane ngilimele Jesu cela ungihawukele namhlanje cela ungigcwalise ngamandla ngithi ngamandla kamoya egcwele futhi cela ungibathise Jesu amandla kamoya egcwele sizokhuleka bazalwane sizokhuleka sicela uJesu asibathise amandla ile ndawo le thole namandla bese niyaqaphela lento zaSathane lezi ama cellphone noma uyisebenzisa uyisebenzise ngelimit uJesu unginika amandla namhlanje angibathisa amandla okugijima ngempela uqumbe phansi umbuso kaSathane thola amandla amasha ngempela shit impilo yakho nawe ukhulekele uphile wena ngokwakho ukhulekela abanye abantu basinde siyamphazamisa uJesu ubuhlungu ekhaya ezulwini uma ebheka ibandla lakhe egcwele into zezwe limit amandla kulo sicela phambi sale sithi lo mkhuleko after leso bese sikhuleka sonke sicela sithi Jesu siyaphenduka sonile kuwe lamandla sacela usimbathise wona namhlanje sihambe Nkosi ngiyonza umsebenzi wokuqhubhe phansi umbuso kaSathane kasi Nkosi uJesu namhlanje ngiza phambi kobuso bakho Nkosi ngiyavuma Nkosi isilo sinqobile amandla kimi ashayekile Nkosi isibani sami siyacima manje ngiyacela Nkosi uJesu ukhanyisa isibani sami ungipha amandla amasha ogijima endleleni yokukholwa ngabe ngisabuyele emuva ngiyacela Nkosi uJesu ungihawukele uphathe impilo yami ungikhulule emandleni kaSathane ungisindise kuma devices kaSathane abamba impilo yami ngiyaphenduka Jesu isinikela kuwe futhi imbaze wile ngicela Nkosi uJesu uyivuse futhi yogawula umbuso kaSathane uqumbe phansi ngigcwalise Nkosi ngamandla kamoya ingcwele nangomlilo ngenze kibe libumba esandleni sakho kibe lokho kuyinthando yakho ngiyacela Nkosi uJesu unginika amandla ngabe ngisabuyele emuva ngithatha uhambo olusha namhlanje lokuqumba uSathane phansi ngipha umoya ingcwele ngizongena ekhaya ezulwini kibe ngowakho ngiyaxolisa Nkosi ukuthi ngimdabukisile umoya ingcwele kaNkulunkulu engibeka ngayo uphawu ukuba ngingumntwana wakho namhlanje ngiyaphenduka Jesu ngiyabonga egameni lakho Nkosi uJesu amen ngiyacela sikhuleke kube ilona lo yacela kuNkulunkulu yazi ungacesho lentsuthi Nkosi cela unike noma inyanga ke uphinde futhi ungifundise ukuthi ngibe kule position oyifunayo unike noma inyanga noma iviki noma nje u2 weeks noma 3 weeks ukuthi ngibambe le position oyifunayo after bese ngiyagijima futhi ake sikhule ngizikhalele wena ngokwakho ngoba sona umuntu wona yena yedwa phambi uyena owazazi ukuthi uwone kuphi so asikhuleke